Now we are figuring manje. You're a solo artist. I was a groupie. Yes. And now you need to show off. You need to showcase what. And now you knew that this is your career. This is your life. How was it before we are here today? A journey of being OKB and your craft. Okay. Okay. That time I had to work. At the age of 17. So I was working while pushing my music. As a catering. Okay. As a catering, decor, what. So you're good at that. Yeah, I'm good on something. So now it means that masesina machanksana a writing sizovulate catering company must. Oh, so on. Sure. So on, and people they must book us when they dripping. Serious, I love business. No problem. So I started doing it decor. Yeah. And kenanga phanya pusha and upusha kwami bengivaleke kakhulu abantu bengafuna ukunginikeza uconnection ngingazi ukuthi wenze njani and on top of that phela into zamadeco ziba busy ngalesi sikhathi no music fanele ube busy ngayo weekend yes you know but kodwa ngangizama ukuthi ngibalancise yabona ngangizama ukuthi ngibalancise i-lifestyle yami yabo so ngapusha 2016 2017 18 nakhona nje akuhlangani ku music ngiyazama uphusha ngale ndlela engiphusha ngayo ngiyabacela abantu ukuthi bengisiza ukuthi how do you put your music yabo like social media ukuthi umuntu awudownload music wakho behleze bengivalela abantu yabo so usisi wami uSamantha somomdala yes now we are no khono kakhulu nami engithanda so saqala our own record label. Okay. Which is senza my event. What is it called? Bad Triggers Entertainment. Bad Triggers. Okay. Yeah, Bad Triggers Entertainment. Yes. Yeah, so we started ama gigs, host ama shows, but gig ezoqala sayenzele ekhaya. Okay. So abazali basivumela ukuthi siyenze gig. Those parents. And basiza ukuthi sikhokhele sound system, besiza ukuthi sikhokhele nalo. These rents bafethu. Like ama-gig amaningi besihleze besiza abazali yabo so ngase ngiphusha but still umusic wami ungekho like there yabo so as you anticipated. Remember when you start something we always want so lapha nothi yabona manje ngiyangena stage and then when it doesn't happen ihlisa umoya kancane wehlisa umoya kancane yes when wehlisa umoya kancane so 2019 sengithola umsebenzi ke like day to day job. Okay. A factory yabo senza ama sliding doors nakhona umsebenzi wezandla so I was pushing my music while I'm working and then 2020 that's when I sat down with my parents futhi ngithi baba ma la eThekwini bathanda kakhulu igqomo yabo and deep house so I feel like le career ngipusha la resonate. No, I need to go to Joburg. Kwanabo Nasty C, they went to Joburg baphumelela. Nabo Black bayaphumelela. And you know what I like? The way une backbone ngakhona KB akunantethi awuthi nami ngenze lento yenziwa ngabanye abantu so that ngizofitha in. You just wanted a space where you were going to be understood. Yes. So I sat down with them. I was like, ngiyacela bazali, I want to go to Joburg. And kunomjita engangimazi Instagram. His name is Broski, Johannesburg in South Hills. And then he was like, Woza, meaning nabo connection, I will put you through. And angimazi nomjita. When I know people like and angimazi so ngamane ngathi hayi as in angrisk ngatshela ubaba ngiyahamba bathi baba mfana wami imali anginayo yabona ngithi baba ngicela ukuhamba yabo ngadayisa i-laptop yami engasebenzela kanzima ngadayisa i-laptop yami ngadayisa i-studio sami sound system ngadayisa ukuze ngizothola imali ngize eGoli ngafika eGoli ngaphusha sengiqala ukuperforma komaboningi bengibhuka komaboningi yabo siphandla ngama-light sengiyakhuphuka ke manje nami ngiyabona i-movement ikhona on yabo and then ngabuyela eThekwini yabo so yayiphi ingoma that time that you landed ngayo eGoli relax amshana sathi shika kancane ngiyabaqalaza emawodi that song
yabona nje yangenza aba popular kakhulu. So ngabuyela back eThekwini. Thema sengifike eThekwini ngasebenza security. Okay. Ngoba la eGoli nakhona kasengenze ngalendlela leyabo. And imagine bengilamba ngisaba ukubatshela abazali why ngisakubatshela bazothi ubuye kuze ekhaya. Siyakhala manje. Ngazaca. Njengoba kanje ngaxekela amabhlue serious. Ngaxekela amabhlue. Ngazaca. Nkosiyami. Uma phone bengathi awuzuma engathi uyifila. Engathi uyangifila ukuthi no umntwana molambile umntanami akekho right angifonele. Fana mo right ngithi ma right. Awushodinga lutho ma right. Ngazi kahle ukuthi awufuna ubahlupha. No phela ngiyasaba phela ubatshela ukuthi ngibatshela ukuthi buye ekhaya. Kanti mina ngifuna uphusha music kwami la eGoli. Usahlala no guy that time. Ngisahlala no guy yabo siya na nje uyaphusha siyancingisana yabo lonto. So hayi ngabuyela back eThekwini. Ngabafuna kulokhula uphanda imali yokuya kuma gig. Yabona. Yabiza ukurequesta futhi nakhona ama gig futhi mhlawumbe ngibizwe ngibhukwa mahala. You wanna showcase yourself hayi ngizoyenza phela. Yazimaketha. And bazothatha iadvantage yalokho. So baba lokho ebuzile baba uyithola nini nona imali ubhukha nini ke manje ngithi baba sikakafiki phela isikhathi siyeza leso sikhathi yabo. So ngabuyela back eThekwini ngingasalungi kahle izinto ngabuyela back eThekwini sengibatshela abazali bami ukuthi sengidlule entweni kanje bakhala. So they said I buya back. So ngabuyela back eThekwini ngasebenza as a security company. Ngasebenza ngayi-security. So thema ngisebenza nge-security nakhona anginawo amaphepha. And tell me, how does now you usukelana uye ekhaya ama emotions, like emotionally, how did ispace ugephi lapho? Because now ubuzibona ngathi you going somewhere and you didn't reach where you wanted to go and then you have to go back. Uyoba umantshingilana nalana intweni. Wawuphatha idonki piri nawe. Ngangikhala. Confidence ithini? Ngizacile. I-confidence ithini because wena phela ubusaziwa naseyikolweni uyabo umuntu ohlonishwayo and then sebekubona ugqoka uniform. Ngase ngifana ukuthi yazini. Phela manje eGoli akekho ngibonayo. Akekho ngisizayo. And ubhodi lo ongisiza naye phela hayi ukuthi unamandla naye. And akakurentisi ngayo. And hayi ukuthi phela unamandla ukuthi phela mhlawumbe uyayazi iminyango nala ukuthi phela leyo minyango idinga uvulwa ngemali. Le mali lesinganayo. Yabo. So ngabona ukuthi azini Luyanda. Let me just go back. Ngoba kulula ukuthola umsebenzi lapha ngasekhaya eThekwini. Ngabuyela ngasebenza nga-security. Nakhona futhi ngiqashwa lapha as a driver ngoba nginayo license. Yabo. Ngiqashwa as a driver base kuthiwa wena uzohambisa ama security ema site now. Okay fine. Ngasebenza. That time I was earning 4,000 a month. Okay, ngiyapusha. And ubona abazali bami bayangithanda ngalendlela. Bathi imali yakho eyakho ungasinikezi thina. Wena ungasinika lokho sinika wena ukufuna inhliziyo yakho. Kodwa uphoqelekile. There's no black tax. Yes. Ngaphela yonke efaka ingane depression fike sebenze kanzima wathi bese ithi imali yami ngiyespende ekhaya. Mina nawe sizalwa ndawonye yazi. Like your mind, like your world is my world.